Shumeya Mnyamande supervisor wami ngibingelele intatheli ezikhona ngokuhlukahlukana kwendawo abaqhamuka kuzo bese ngibingelela abasebenzi ngamasipala ngibingelele iSontari ngibingelele NYDA ngibingelele abaka-NSFAS bonke nje abakhona la ngifisa ukubabingelela. Ngizoba mfushane kakhulu-ke ngoba umsebenzi esikhulu umsebenzi kaMhloli Shumeya, kodwa ngiyafisa nje ukuthatha ukuthi sisukaphi nalento noMhloli Shumeya. Niyazi uMhloli Shumeya ukuthi is new from the box, akaqedi nje inyanga nje eqotshiwe, so musha impela ceke, usefika futhi nezinto ezintsha engazenzeka ngaphambili. Ungokuqala nqa emlandweni walapho uphongolo ngikuthi walapha ezulu leli ngokwazi kwami lapho khona umasipala edonsa uNSFAS uletha abantu ey'nganeni ngenxa yokuthi uMhloli Shumeya ubuka ukuthi-ke indawo esikuyo thina is a deep rural, ngoba khona abantu bafana bezawuphongola edrobheni bafana bakhokha imali ngaphezu kwa-R100 e-local person. So-ke ubone kungcono ukuthi angithumi ukuthi ngizame ukuhlanganisa labo ama-stakeholders oSontari no-NYDA ukuthi bakwazi ukusiprogramela lolu suku lolu oluqala namhlanje kuzokophela ngoLwesithathu. So-ke silapha ngoba sifuna uMhloli Shumeya uzama ukulekelela izingane zasophongolo ukuthi zingaphumela kanti iphase kahle sezemukeliwe ziyafika le phambili ngenxa yokuthi abathatha entweni abazali seyibuya ziyajika ey'koleni. Ilokho nje engicabanga ukuthi that's the main purpose, nanokuthi into ebaluleke kakhulu ukuthi uMhloli Shumeya inhliziyo yakhe igxile kakhulu entsheni ngoba that's where he invested ukuthi kusasa uma bengasekho bona khona abantu kufanele bahlale babusele lizwe. Inhloso nje yileyo enkulu kakhulu ukuthi uphongolo kusuka manje alibonakala ebalazweni ukuthi lolu phongolo lunabaholi abakhona ngempela kusuka engenile esihlalweni sokuba ngumeya. Ilokho engakusho basakazi bami nje bese ngithi-ke ngamafushane ngiyafisa ukunethulela uMhloli Shumeya Mnyamande. uMhloli Shumeya-ke lwana embona nje mude kakhulu futhi nenkulumo yakhe izoba yinde, ngakho ngiyafisa ukuthi nje-ke simphe nje indlebe ngoba yobe khona sengishilo ukuthi musha ceke musha esikhundleni kodwa kamusha ngoba kade evele ebambile engazi bebambele bani. Kodwa-ke ngalelo thuba nje ngifisa ukuthi uMhloli Shumeya ukhulume ney'ntatheli utshela abantu basophongolo ukuthi yini le oyenzayo, uyenzelani lento, khona nokuphoqile noma kufike nje kwayinto oyibonayo ukuthi iyona nto ofuna ulwe nayo ukuze intsha yakho yonke ithole amathuba afanele. uMhloli Shumeya ngiyathokoza kakhulu.